Kanti ulula kanjena ukuhlangana uvele cabanga nomuntu usekuseni. Sanibonani molweni Dumelang Absheng manginibingelele nginamukele kuyona YouTube channel yethu enohlonze kakhulu isiya update TV lo nibingelelayo usiyandwa kanyembo ngambiza uma solution muthanda uzosabela ngiyacela mntaka baba ongaka subscribe ungabusachitha isikhathi usimoshele nje uziphuthele ngendaba ezishisa ezitholakala kule channel cindezela subscribe uphinde upress ibell ukuze uthole ama notification noma yini noma ngi-uploada ke i-video nawe uyazi ke mase kule channel asichitha isikhathi sivele singene shishiyo dabeni oluvutha amalangabi kanti namhlanje ke sithinta ke udaba lomlingisi oqavile walaphana kwisibaya ke uAubrey waziwa kakhulu kwengofenyanga emlofenyana osekubiwa ke ukuthi usezohamba laphana kwisibaya njengoba eseyiphothulile indawo abezoyilingisa ke konke lokho kulindeleke ukuthi kwenzeke ukuqala kwalenyanga ezolandela uNovember njengoba usengwayo ayobe sephuma ejele ngiyafisa ukuzwa kuwe mbukeli wami ukuthi ngabe lokuphatha kanjani lo daba ngoba ngiyazi abanye bebamthanda ke ufenyanga njengoba belingisa nje kahle kakhulu ngicela wehlele ngenzansi ke ku comment box ushiye umbono wakho usho ukuthi uzizwa unjani ngokuhamba kwaFenyanga kwisibaya kanti ke uma ehlabela phambili futhi sithinta udaba olishisayo futhi lo wayengumlingisi kuzalo ke owayedume kakhulu ke ngolika Gqabashe osekhwele wadilika kumlingisi odlalela laphane kwimbewu owaziwa ngoZimele Bhengu konke lokho kusuka emva kokuthi ke uZimele Bhengu aphawule laphane ke esiqephini besifakwe iGeneration siveze umlingiswalo owaziwa ngoPalisa lapho athe khona ke udinga umeluleki wezolimo ngoba akucaci ukuthi uPalisa ukhuluma isiSuthu noma isiTswana ube semphendula ke uGqabashe wathi uyaxaka ukuthi ke ngakusho kanjani lokho ekubeni nayo enenkinga efanayo siyazi ukuthi uGqabashe wayedlala ke laphane ke emidlalweni imbewu wabe ke esehamba kwangela yena uZimele Bhengu asazi noma konke lokwenzeka ngenxa yokuthi mhlawumbe unesikhwele noma mhlambe ubemphendula nje ngoba inkulumo iyaqhubeka laphana ke ku Twitter ekhasini ke lakhe ke uGqabashe ke owumpumelelo bloss laphana ke kuyena uTwitter ngiyafisa ukuzwa kuwe mbukeli wami ukuthi ngabe uthini ngalolu daba ngabe uGqabashe ubulawa isikhwele inaso ukuthi uZimele Bhengu wamthathele indawo ayi-actor laphana ke kuyona imbewu ngicela wehlele nje ngenzansi ku comment box ushiye umbono wakho ukuthi ngabe uthini ngalolu daba ungakhohlwa ukucindezela usubscribe bese upress ibell ukuze uthole ama notification noma yini noma ngi-uploada ivideo mina okwami ngosuku ngiyakuvala khona la ngithi sengiphuma kanje sala kanjalo mbukeli wami thanda kakhulu.